ngifuna ubaba, ukephi ubaba? Mina ngifuna ubaba. Akuyona le, akuyona le. Ayi ngeke kube la. Ayi ngeke kube la. Ayi akuyona futhi le. Hayi siyami. Akuyona le icishile le. Nangu. Make. Hi. Ungabubalo. Imeseji amangaka. Okay. Wethenjiwe lalela. Angidlali phela mina nawe. Ngo-5 ntambama ngizofika nobhuti wami uMbazo nabangani bakhe. Bakukhiphisa yonke impahla yakho lapha endlini ngoba ngo-6 iyeza i-truck yomuntu omusha ozoqasha ozokhokha i-rent. Cela uqale kubunyaka zakhe uqoqe impahla zakho. Uyamazi uMbazo. Angifuna ukuchaza into eyiningi. Uza nabangani bakhe bazokusiza. Iqale lakhe. Uphume nje. Yabo nje lento yama-landlord nje uhulumeni fanele ayifakele ibuko ngoba phela umhlaba kaNkulunkulu wasinika umhlaba mahhala, bona sebenza ubugebengu nje bayasikhokhisa emhlabeni ongawona nowabo umhlaba kaNkulunkulu. Ubugebengu nje lufana bayaboshwa. Ngizokwenza njani Nkosi yami, iy'ngane ngizothini? Yebo, sawubona weMakhosi, unjani? Oh, angisakwazi. Kade ngakugcina, ngiyathemba u-right unabantwana, bengeve ngikukhumbule kule y'nsuku. Ngithi angikutshele-ke ukuthi kade nginobhuti izolo. Uyabo ubhuti wami lo osey'ntweni zamathenda lo owazana nje nama-politician. Yes, yena-ke. Ubhuti ubengitshela ngey'ndawo ey'khona ey'tholakalayo lapha ngaseStenga. Uthi ave zi-right leza y'ndawo usengitholelile nami ngiyitholile yami. Mina banginike ngo-150,000. Inkulu. Then ngase ngimcela ukuthi akhulumele nawe ukuthi uyithole indawo. Wase yasho, ngamchazela-ke ukuthi wena ngeke ube no-150,000. Ngamchazela nje ukuthi umngani wami okangisize ngey'nto ey'njani. Sase sakukhulumela-ke nenduna ngoba wazi induna directly ukuthi abakunike wena ngo-75,000. So bazokunika ngo-75,000 inkulu ngisho kuneyami, and imoto iyangena, usukhona ugesi namanzi kudonsiwe endaweni, plus ikhona nencwadi, ikhona i-P_T_O evela enkosini. So into engicela uyenze-ke wena ukuthi in the next 2 hours, ngoba ubhuti uyagibela ibhanoyi la ngo-6 uphindela eGoli. Ngicela wena in the next 2 hours ungisendele imali engango-7,500 ukuthi ukwazi ukuthi ubambe le ndawo bangaze bayithathe. Baningi abantu abayifunayo, noma Mkhize ubeyifuna, ufuna ukuthengela u-Andile ukuthi ayokwakha khona. So ngathi mina no, ngicela bayibekele uMakhosi. So Makhosi ngicela ungangiphoqi, ufake u-7,500 wokuthi le ndawo siyibambele wena. Ngizokuthumela manje isithombe sekhadi lami laka-Capitec, ngili-forward manje. Hey, let's hope ukuthi Nkosi yami uzoyifaka. Ya. Yabo nje, sengathi angayifaka Nkosi yami. Futhi nje ayenze u-pay and clear. Ngathi ngimtshele. Ngizocela imali uyenze u-pay and clear ukuze ingene manje.